Cela ngiphumele. Nalento yenzayo uzawuhlonipha. Okokuqala nje ngisacela ungezwe ngawe ikwami la. Yes, ikwami la. Okokuqala nje nina nizongena la namakhamera ngaphandle kwemvumo yami. Wena uzongilandela abantu bamakhamera, Ufuna imali yami Sibungu, lo ngayilethi. Kulungile imali yakho ngizokunikeza. Uyazi ngizokunikeza. Phela nami bengisanenkinga nalapho uyazi nasemakhaya kunzima izinto so nje zonke ebheke mina. Wena ufuna luze sixoxisane nawe kahle, hayi ukuthi ungibizelele. Yini amaphoyisa noma naba no off. Usitshele masuqedile. Akhokhele imali. Angishayisa kancane unkulu. Sharp hey. Ngithi ukwehlisa leli langa nje lalabantu hey. Usuqedile. Okay ngisacela niqale nithuleke nina nobabili awungazisi obaba kabala. Ngikhulume nabantu engingabazi. Hayi bazokutshela bona. Ufuna ngasayibambi ngeke ngafika la bangithembisa ukungishaya. Ngenxa imali yami angisathi namsingente kanje. Uyashaya wena baba. Hayi kulolo daba lokushaya mina angisiye nomuntu ophakamisa isandla. Shuthi khona abanye abafowethu esasihleli nabo la. Ngalesikhathi usisi efika naye ezofuna imali yakhe. Bangathanda nabo ngendlela inkulumo ayisekhuluma ngayo nami. Bagcina sebemphakamisela isandla. Mina ngisiya nomuntu obeka isandla abantu besifazane mina mfowethu. Okay. Ya. Kahle njena nje. Inkulumo yakhe naye bekufuna engibize engibeke phansi ekhulume nami kahle ngoba ngo-August ngisacela ungizwa phela nami into afuna ngizwe wena kuphela hawu ngoba ngo-August wena mfethu ngicela ukuchazela kahle futhi ya ngo-August kwaba khona isimo lapha ekhaya esathi kuba nzinyane yabona njengabantu abadla imbuya ngothi sahlanganisa wagcina sekonakala kakhulu nakho lokho okuncane engangithi ngimbekela usisi ukuthi ngizomnikeza kona uyabo agcina sengena naseyikoletini imaloni yabona nje izinto zimbi ngoba nalo ibhizinisi liyadlondlobala uyabona nje umuntu uphuzela ubhiyo wodwa izinto akhambi kahle wamchazela wambiza usisi wamchazela noma wamfonela wamchazela ifoni angasayibambi njengoba ngisho bese ngimfonela ifoni angasayibambi ngoba ngathi ngicina la bangithembisa ukushaya bengasezi ngoba ngisaba bona sengiyamfonela ifoni angasayibambi nomthatha advantage ukuthi umshado uma kweleli anginjalo lalela iswazini neSouth Africa into eyodwa ngeke sibize ukuthi elinye izwe iswazini neSouth Africa into eyodwa so nje wena uthatha advantage ukuthi ngoba yena wangale koSwatini hayi angihlangani mina nalezo zinto wenza nomthatha uthi advantage uthi umuntu esifazane ukuthi nabo njena ukuthi babuye benze kakhulu nje isiphi isidingo sokuthi ezebize nina ke nje manje uzobona ukuthi isiphi isidingo ekugcineni ukuthi yena bize ngoba lento thina bese siyixazulula ngoba njengamanje khona engikubekelelayo kodwa manje into nangu ke xazulula bafethu ezinye izinto ufuna ni-understand nani njengabantu ukuthi ukuthi le mali ngibekela ukuthi kube khona into ezoqhamuka agent ezokuphoqa ukuthi wone le mali le oyibekile shuthi yena wakwazi ukusacrifice izidingo zakhe ngokuthini aboleke wena imali yena izinto ezayibalekile kwakumele azenze akazange azenze kodwa enza ubuntu kuwena wakunika imali nama wena usunezinto eziagent esekumele zivimbe ukuthi ubuyisele imali emumva wena manje kuyikona ke hayi mfethu asikaske nje kukhulume iqiniso hayi ngiyakuzwa kona kodwa hayi ukuthi ngoba mina senginaka izinto zami okay yes njoba kade ngichazelile mfethu ukuthi ebengiyibekile kwase kukhona isimo ngempela ngibona ukuthi la kuyaphoqa okay uma usichazela besimayilana nengane kufanele ngihambise esibhedlele yonke leyo naleyo wenze operation manje bekuphoqa ukuthi ngisebenzise kuyona le mali ekade sengiyibekile encane ezakhe ingane la zidle hayi angikazi kanjalo ifesidingo wena izakho cha phela ifana naleyo nto ukuthi wena phela ngisondelene nomhlaba yalingana imithi niyazi kakhulu ingakho izinto zami ingasangihambeli imali yami usukhuluma ngemali yami kanje manje ya lalela baba cha mfethu ngiyabona izinto up and down kanti like lathi ukuflowa nje uyabona nje uSeptember uqala angifuni ukuqamba mama izinto ke zathi ukuba ngconywana kodwa kwathi ukuthi angithi uyanaka usengihambelile futhi le akwangamcabanga the time lethu ukuthi
uzoyithola kodwa bafethu imali yakhe. Angakabi-ke nayo kwamanje, angakabi nayo kwamanje. Angakabi nayo kwamanje. Ngicela ukubuza something mina. Hayi kahle. Angakabi nayo imali. Ngicela ukubuza something. Hey, yabona nje nginanengane encane mina. Manje uthi thina senzeni ngalokho? Sobona phela sabantu ngibalekile ngiqashile la ngakhile mina ngibaleki. Okay. Awusho ukuthi imali kaSisi izofika nini noma uzoyithola nini noma lezi isikhathi esingakanani? Hayi, ngeke ngikwazi ukunithembisa-ke lokho-ke njengamanje. Into engisazoyicabanga nami ngizothi ngesami isikhathi salokho. Ngeke phela uqhamuke wena usuzongibuza manje ufuna ngiphume nempendulo manje. Hayi, akwazi kwenzeka lokho. Na next year ngayithola. Hayi, okwakho-ke lokho angazi mina ngisho leyo. Angazi ngisho leyo nto. Na next year ngithe mina ngifuna ninginikeze isikhathi nami. Angithi angizwe. Ungafuna ngizwe ngawe webhuti. Okay, lalela-ke mfethu angithi uthi wena ufuna ukuthi uzwe ngami. Sicela-ke usiphe imali kaSisi namhlanje. And before siphuma la siphuma ngemali kaSisi. Or else imingaphumi imali kaSisi sesenza ngesandla sensimbi. Webhuti angithi isiZulu uyasazi umZulu noma nawe uqhamuka ngale kuphi eMozambique eduze eMozambique kungcono. Iphuma le kaBulawayo. Koko Zimbabwe ngaphela ngichazile bengikhuluma isiZulu. Mhlawumbe uzokutolikela umfowethu angazi bakwazi ukutolika. Ngikhuluma isiZulu ngithi imali anginayo okwamanje ngicela ninginikeze isikhathi. Ngicabange nami ngibone. Hayi ngakuchazela nawe ngakuchazela kahle ukuthi ngisacela ungilinde kancane. Manje na ukuthi ngoba usuneyinkinga usumpintshekile manje na basizohluphekela kule mali la kumina sekufuna uzongistress. Hayi mina kuphela ngathi umuntu olento le okweletayo hambani niyobheka abanye eqala laba bamkweletayo ngizogcina mhlawumbe ngizobe sengicabanga yini imali nizoyithola nini. Wewe baba yini umkholela malini ngosuku imali hayi umkholela malini imali angithi baba uyahluleka ukuthi cha ngasukuma nami bekuthi ngifuna sisukume phela ngibona silento lesenimile oba nithatha sihlaleni phansi sikhuluma angithi nithatha sihlale phansi sikhuluma base nisukuma manje nisukumelana usho ukuthi angisukumeke nami ke ngomkhovu bo usukuma uba uzethala phansi hayi ngizotshela wena yini awukade uthini wena hayi ngijwayela kabi hayi alright eba hey manje iyaphuma imali kaSisi noma iphuma cha mfethu ngiyakuchazela bafu anginayo manje saqela ngiyezeni-ke isikhashanyana esincane mhlawumbe noma i-awanyana 2 hours ngizameke ngiyohlanganisa-ke ngibone ngize ngimkhokheleke mhlawumbe-ke angazi noma ngizoyithola noma ngeke ngiyithole futhi ngeke ngithembise kodwa ngizohamba ngiyozama labo qala uthathe isandla esisodwa ngiyezela noma ngiyezela uqala nami umuntu angiyeza imali hayi wena usuzokhanya ngezi izandla eziqothukile deshe thona mbeke phansi angithi isangoma 2 3 kulewe sisi ungamnaki relax thatha sisi are you happy angaba happy kanjani sibuya imali yami ngaphindela 1000 uzothola next week please ngisacela ungibekezelele manje sengifuna ukuphuma kuwena ngikhathele lesi sicefe sakho lokho okushoyo lokho ngilandela yabona lokho okushoyo ngeke ukubone ukuthi 1000 uzothola next week sifuna manje sesikhipha ukuyitshela usileke manje angithi uthini wena angithi ngezandla eziqothukile mina angithi ngezandla eziqothukile bafetha nabangani bami ungangibamba hawu angikwahleli ngiyamdayisa ngidlaliswa ngemali yini sabangani bakho yini uzodlalisa ingana president kade ukusijwayela ingana president hayi uya yini